Ubhizi thina ushiya ney'likorokoro lezi zakuthi sizenzeni lezi zinto lezi vele. Bungole, angithi uyabona ukuthi kunjani? Ugcwalisa nje kuphela udoti mani. Lapho Hayi. sihleli sodwa thina la. Hayi. Akahlali nasendlini ubhizi. Hayi. Ubhizi yazi nabanye abantu. Akalali Kuze endlini. kungene i-winter phela manje. Kuze kungene i-winter. Bheka njani, bheka njani ngishawa utswayi. Ah, mani. Ngeke. Ngeke. Ah ah. Kunjani? Uzobhizi uzogcwalisa nale yikorokoro lezi zakhe lezi. Hayi suka. Hayi. Hayi nawe yeka. Hayi. Ngeke kanjani? Kuyafana kungcolile. Ulethe lezi zinto lezi zakhe uyancolisa la ejaridini. Umuzi wethu soyeka Yinto kanjani eyaziyo ukuthi ube ukungcolisa nje kuphela. Soyeka kanjani ukuthi ube Thina umuzi wethu? singabafazi bakhe akasicabangi nokusicabanga. Ngithi mina soyeka kanjani umuzi wethu Hayi ukuthi ube suka uphi khona manje? Ukuphi? Hayi. Akekho. Ngikhathele. Ngikhathele. Hayi suka nawe uyathanda. Hayi, Uyathanda. Nawe uyathanda ngoba Uyathanda. nawe uyamyeka aphume. Hayi suka mina hayi hayi, mina ngizomenzani? hayi. Ah ah angithi Clean makafuna umuzi ukuphuma wakho. uphuma. Ah ah suka. Clean umuzi Ngeke Clean wena ngithi uyathanda ukusenza isiqashalala. Ngoba owami vele ngizomqina mina. Clean vele. Awu. Hayi le ndoda le. Ah, ujwayele nje ukuphuma kusinto acela uyiyenza leyo. Hayi amen bye bye. Hamba. Bye bye. Ah, Ujwayele. Isikhathi sakho sokuhamba.